Nayi-ke lento iyabhenywa lento le ifakwa la emakhaleni kumuntu osuke ahlushwa ikhanda, migraine headache, ikhanda elingapheli, ikhanda eselihlupha isikhathi eside, ikhanda eligcina ukwenza ugcina uphathwa ngisho amehlo, imbali. Leli khanda-ke leli liyalashwa-ke ngalento le. Lento lena uvuke uyifake la emakhaleni ube uzoshaya inhlanga zakhona ezihambelana nokuhlushwa ikhanda. Ikhanda-ke lidalwa izinto ey'ningi. I-stress siyadala ikhanda, ukucabanga kakhulu, ukuthakathwa, ukukhafulwa, yonke leyo nto le.